Nina bezulu elidumela ngahlomanga kwakhangela amankengane nazi indaba ze1KZN TV nifundele uphilano kaCebekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka sanibonani. Nazi indaba okuyizona ehamba phambili namuhla. Isilo sikhuthaza imfundo ekwakheni ikusasa. Owamaphoyisa ubonane nemphakathi kanti yasondini iyisizinda somlando. Sanemukelene nabendloveni amandla kwindaba zethu ze1KZN TV. Iselo samabandla uMisuzulu kaZwelithini uphenduliso ilokwakhiwa kwesikole bute buduze nesigodlo sakwakhangela amankengane kaNongoma enyakatho nelekamthaniya. Ukwakhiwa kwalesi sikole kuzolekelela kakhulu kabafundi kanye nemphakathi owakhelele lendawo njengoba bekudingeka ukuba ke bahamba amabanga amade beya ke kwezinye zezikole. Umuzi wesizwe lo. Ila khona nabesilo niyokwazi khona ukuthi konke okulusizi nokuhlupheka kwenu nenikufisayo niyokubika khona lapha ekhaya. Ngalokho ngithi kini nonke ngamunye ngoba nilapha nimele isizwe sonke nabangekho abafisa ukuthi bebe kanye nathi kulomsebenzi omkhulu kangaka. Ngalamazwi ngithokoza kini nonke, ngiyathokoza ngithi namhlanje inkosi yasezulwini amadlozi akwaZulu inyanya zonke ngoba silapha sinabantu abadala basibhekile ukuthi bonke awawubheke lo muzi kusuke emlandweni omkhulu bethu abalwe izimpi ukuvikela lesisihlalo nalelizwe nalobukhosi. Ngithi ababe khona namsukela namhlanje kulo muzi njengoba umfundisi eshilo nje umfundisi uChilizi ukuthi akusesilibala le sekuyisigodlo lezi. Ngalokho ngithi ngiyathokoza kini nonke, ngiyathokoza enyosini uMdletshe ukubika emakhosini ukuthi ngoba umuzi wamakhosi inyosi ihlezi zikhona ukukhumbuza nalabo esingasababoni ukuthi umuzi wabo lo bakhona sikanye nabo. Ngiyathokoza nabesilo, inkosini bosisi. Iyaqhubeka imikhankaso kaNgqongqoshe wamaphoyisa kuleli ubheka icele yokulwa nobugebengu njengoba ehambela kemalokishane ezinga eliphezulu lobugebengu ngenhloso yokuxoxisana nemphakathi ukuthola kumyombo kanye ke nezisombululo. Namuhla kokwamagaya kuhlangane nomphakathi waseNandi eThekwini ukubhunga ngobugebengu obudlalubi kule ndawo. Ungqongqoshe wamaphoyisa kuleli ubheka icele ubambe imbizo yomphakathi nemphakathi ke eqhamuka emalokishini akhele iTheku okubalwa ke eNanda, iKwaMashu kanye neNtuzuma. Inhloso ke yalembizo ukudingida ke ngenkinga yobugebengu ebhekene nawo lamalokishini. Ngesikhathi ke ekhuluma khona lapha ucele uvezile ke ukuthi ke oqala emlandweni uma ke ebheka ke zona izibalo zobugebengu kuleli kuyavela ke ukuthi ke wona lamalokishi kuyaqala ke ukuthi ke enze kangcono noma ke athi ukuqhela ngokuhamba phambili ngobugebengu. Yebo, inanje sephezulu kakhulu ngalawa macala washoyo both awegaza ukubulala nawo grape. Kodwa ingayizivela isikole sasobivani ukuthi isuke ku number 1 iye ku number 5. Esithembayo ukuthi makusetshenziswana nomphakathi ekwenye izinto esitholile la ukuthi izakhiwo zemphakathi zisebenza kahle kakhulu namaphoyisa. Yenye indawo esihambe sijabule kakhulu la emphakathi khona isukumisa amaphoyisa athi lamaphoyisa they are the best. Sawabizela phambili aculelwa isikhathi esiningi amaphoyisa ayagxekwa. Ingakho kubona kunoshintsho olubakhona ekutheni isimo sibe ngcono. Kodwa ke izakhiwo ama-conditions akuzofanele ukuthi abe ngcono. Okunye okuvelile ngesikhathi kuqhubekayo nalembizo ukukhathazeka ke ngokwanda kwesibalo samashipi noma ke kweindawo ezidayisa utshwala nokwenza ke ukuthi ke noma ke okungaba imbangela yokwanda kobugebengu kuyona le ndawo. Njengoba elakuleli lizobamba ukhetho ngasekupheleni kwenyanga ezoqala ucele uthi ke banokukhathazeka ngaso ke isifundazwe kwaZulu-Natal. HJCPS cluster ikhiphe istatement ngesonto ukuthi sikulungele lokho. Kuzoba khona indawo la kuba khona izinto esicabanga ukuthi kusafuneka sizenze le province yenye yazo. Kunokhanda mpevu la kule province abavuka ekseni bamemeza izinto abangazazi bathi kuzochitheka igazi uma abantu bengaphumeleli. Ayikho lonto. Abanye babo bahamba inkantolo
abanye babo sisabafaka emthethweni ku-NPA ukuthi basinikezele ilungelo ukuthi sibahambise enkantolo. Amaphoyisa akulungele ukuthi ukhetho luzoba khona luzohamba kahle futhi noma ubani ozama ukuthi kube khona kwenzayo ingalo yomthetho izohlangana naye. Zohamba kahle ngaphambi kokuthi siyokhethweni, zohamba kahle ngelanga ngalokhetho, zohamba kahle emva kokhetho. Wonke abantu baseNingizimu Afrika abakhululeke, akukho umuntu la ozobiza impi abe uphuma silwe acabanga ukuthi umthetho ngeke uzivikele. Umphakathi walendawo utholeke ithuba lokukhala ngezinto ke obhekene nazo. Into ekuyidala ukuthi ubugebengu bube bukhulu endaweni, amaphoyisa amkela ibribe. Asiyekeningi ibribe amaphoyisa ngoba inhlisa isithunzi senu, kusho ukuthi nina nithengwa ngemali ukuze kuthina kuziwe kuthina ukuthi sizogqekezelwa emakhaya. Siyazi ukuthi endaweni esihlala kuzona sithi sicomplaina ngobugebengu, sithi bukhona yigoba amaphoyisa uma sesiswa reportelini aphinde futhi wona mesemukela ibribe atshele abantu ukuthi cha nangu umuntu okupimpile. Siyacela ukuthi police station Jebheni ihamba indawo enkulu kodwa iyodwa. Uma ngasuka ngibanje umuntu lapha kaSeme kodwa usenkingeni, siyacela magaye sibe khona lesi spirit wakhe ama police station nevela yethu lela. Hayi kunzima kodwa khona amaphoyisa. Phakathi kokunye ke okuvelile ukuthi ke amaphoyisa achitha imali ebalelwa ku300 million ethenga ke ukudla kanye ke nezinto zokuhlinzeka ke iziboshwa ezisuke isagcinwe ke ezidoksini zamaphoyisa nokuvela ke ukuthi ke le mali ngabe ke isetshenziselwa ukuthenga izinsiza ezibhekene nawo amaphoyisa. Undunankulu wesifundazwe uNomusa Dube-Ncube uveze ukuthi ke izinsiza zezimoto kanye ke nokunye ayekunikelele ke ukuthi ke kusize labo abalekelela amaphoyisa emphakathini ama CPF uzofika ke kungekudala njengoba ke umphakathi ukhale ngokuthi ke ubungakutholi eindabeni ze1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngesethekwini. Imeya kamasipala wesifunda iZululand umfundisi uThula Sizwe Buthelezi uthi ukuhlangana kosomabhizinisi kanye nabatshali izimali kwisidlo sasekuseni ungezinyekeze indlela izokwazi ukuthi idoba abatshali izimali ukuba basondele eduzane. Usokalisa uthi indawo yasondini isizinda somlando kaZulu ngalokho nje kukodwa kuzoheha ke zokuvakasha kuhlomula amabhizinisi bese ke kukhuphuka umnotho. Lokhu ke bekwenzeka ke Garden Court Ondini. Umasipala wesifunda saseZululand benesidlo sasekuseni nosomabhizinisi abakhele lesifunda kanye nabatshali izimali abahlosela ukuthi ke bafake imali kulo masipala ebesibanjelwe ke eGarden Court Ondini. Ngalesidlo ke inhloso bekucaba ke indlela kanye namaso kufukula umnotho waleli dolobha kuhlanganisa ke abahwebi kuleli dolobha kanye nomkhakha wezokuvakasha. Ushenge uthi basezihlelweni zokuthi ke kwakhiwe indawo esadolobhanyana ezosondeza isiza eduze njengesitolo, amagarage kapetrol nokunye. Njoba selapha Olundi, umeya wasoLundi ubaba uNtshangase ukwazile ukwethula inhlelo nemkhakha enamathuba ukuthi osomabhizinisi basondele ikakhulukazi ezokuvakasha, ezokuhweba okuthiwa i-retail sector. Esithembayo ukuthi lo mkhakha namhlanje nokuhlangana kosomabhizinisi kuzozala izithelo. Njengoba bekukhuluma umhlonishwa umeya waseKing Cetshwayo ongumakhelwane wethu, osomabhizinisi abalisebenzise leli thuba lokuthi bayithuthukise bona nokuthi bacobelelane ngolwazi ukuze amabhizinisi abo akhule. Ushenge uthi ngelikhulisa sasa kosomabhizinisi kanye nomphakathi njengoba amanye amabhizinisi ayesehambile kule ndawo ayabuya ukuzolekelela kakhulu kumnotho wasondini kanye nowaseZululand. Uqhuba ukuthi ke njengoba laleli sabhekene nenkinga yokucinywa kagesi ngenhloso kuwonga i-load shedding basezidleleni zokuthi ke bakha ama-solar panels azodla ke isamba esilingaselwa ku9 billion amarandi. Idolobha lasoLundi liyakhula. Ngesikhathi uhulumeni uphuma uLundi ngo2004 babe itshela ukuthi uLundi luzofa. Kodwa sibona izitolo ezinkulu zingena lapho Lundi nezitolo ezake zahamba ziyabuya njengo Pick n Pay okufakazela khona isasasa lokuthi abantu basoLundi nabantu baseZululand ngokuhlukana kwabo bayakholelwa emnothweni waseZululand futhi babamba iqhaza ekutheni lo mnotho ukhule
kunabatshali beimali abazokwakha kabusha bakhe ifemu ezokhiqiza amandla kusetshenziswa ilanga khona lapha uLundi. Ngakho ke ithuba futhi lelo lokuthi abantu bendawo bahlomule nosomabhizinisi bendawo babe ingxenye lo msebenzi. Lokho nguhlalo weSalga KwaZulu-Natal uphinda kabe yimeya yaseKing Gqetshwa uThamentuli ukhaleke kakhulu ngemali encane yabelwa omasipala uma beqhathaniswa nohulumeni wesifundazwe noma ukazwelonke. Nathi ke lokho kunika ingcindezi ukwenza umsebenzi ngendlela uma umasipala kumele bebuyisele emphakathini. Uyihlazo ukuthi imali le yabakhokha intela eqoqwa ile nhlangano okuthiwa uSARS mayiya lapha umgcini mafa iyayithi masiyabiwa u51% unikezwe uhulumeni lomkhulu bese u40% unikezwe uhulumeni beyifundazwe bese umasipala benikeza amanenjana nje oku9% kanti ibona abahlezi nabantu abadinga intuthuko. Manje ke lokho kubuyisela emuva lokho kufanele uhulumeni wasekhaya umasipala ngaba yakwazi ukufeza ngesikhathi esifanelekile. Ilokho umuntu asekhuluma kakhulu kwelinye ikapisi njengohlalo kaSalga ngisho umongameli uqobo lwakhe wezwe nomphathi weimali la South Africa saliphawula lolu daba njengenhlangano yaSalga ukuthi akulungiswe le funding model ngoba ayibasebenzela abantu balapha eNingizimu Afrika. Kanti kosomabhizinisi babe ingxenye lomcimbi bathi ke lokhu kungenye ke yezindlela ezokwazi ukuthi bakwazi ukusithuthukisa bona ithuthukise nendawo abayakhele. This gives us an opportunity as business sector to explore in other regions like Zululand, you know, coming from the coast and coming to inland. We see that there's a lot of development and yes, definitely we looked at the warehouse sector, which actually is a potential here in this area. Sijabule kakhulu because umeya usinezile ama opportunities esingawathola around the area because siyafisa nathi ukuthi as a company that is based eFreyhead is expand throughout KZN wonke sikwazi ukuthi sithole amanye opportunities. There's a lot of opportunities actually around Zululand in terms of infrastructure development. Kukhona amanzi that need to go to imphakathi and we need to expand those infrastructures so ahambise emphakathini. Kukhona imigwaqo they need to be fixed, so Mayor has given us all those opportunities that we can go and develop those areas esemakhaya because we want ukuthi KZN not on our side ukuthi ikwazi ukuthi be one of the top provinces in terms of infrastructure development. Lezi indaba zone KZN TV nginguSamgutse Nqulunga Msondini. Ake seyitolene nabeselo sobuye sibuye futhi nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Isilo sikhuthaza imfundo ekwakheni ikusasa. Owamaphoyisa ubonane nemphakathi kanti eyasondini iyisizinda somlando. Ukuba nesimalo esiphezulu seyilwane inamarabe eThekwini KwaZulu-Natal sekuholele ekutheni kwethula umkhankaso okuhloswe ngako ukugqugquzela umphakathi ukugoma izilwane futhi bafunde kabanzi ngalokhu. Ekhuluma ngesikhathi kwethula lo mkhankaso namuhla uNdunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal noMsa Dube Ncube uxwayise ngomngozi bongaluthola usizo lwezempilo kulabo abahlaselwe izilwane inamarabi ikakhulukazi imalase. Uhulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal ukhathazekile ngokungasukunyelwa ngendlela kodaba lokugonywa kwezilwane ukuvikela isifo samarabi. Ekhuluma ngesikhathi kwethulwa umkhankaso wokugqugquzela lokhu uNdunankulu walesifundazwe uthi ke iTheku linesibalo esiphezulu sezilwane ehlaselwe amarabi. Sinomkhankaso wokugoma amakati kanye nezinja mayelana nohlelo lamarabi la eThekwini ke izibalo ezikhombisa ukuthi amarabi aphezulu. Ingakho ke siqhubeka nalomkhankaso wokuthi abantu abalethe izilwane zabo sizozigomela amarabi kube
ebhlungu nje ukuzwa ukuthi ezinyangeni embalo edlulile kube nomntwana oneminyaka emibili oye washona ngenxa yesifo samarabi ngenxa yokuthi mhlawumbe ulunywe inja ekade inamarabi. So sihambela ke zonke indawo sithi abantu abaphume balethe izinja zabo balethe amakati. Into enhle ke njengohulumeni ukuthi uma ufika ulethe inja yakho mhlawumbe iyagula inomkhuhlane uyakwazi ukuthi uthole nodokotela khona la ayijove mhlawumbe ayinikeze namaphilisi ayinikeze nomjovo ozoyenza inja yakho ukuthi bisiyaphila. So akukhona nje kuphela ukuthi uzojovela amarabi kodwa izothola ngisho nanokuxilongwa kwenzela ukuthi izilwane zethu ziphile. Lokukhathazeka kuza ngemuva kwezigameko zongasukunyelwa kokwelapha labo abalunywe izilwane namarabi. Ngaphandle kwalokhu njengendlela yokuqeda indlala kugqugquzelwe imiphakathi ikakhulukazi emalokishini ukubeka abakhuthalele ezolimo besebenzisa indlela ezahlukene. Siyazi ukuthi abantu emalokishini bake bakhala ngokuthi asinawo umhlaba asinayo indawo yokutshala. So sizobakhombisa ke ukuthi cha noma ngaba unawo umhlaba ungathatha nje ithayi lelidala ulifaka inhlabathi ufaka ispinach sakho kulele linye kwelinye ufaka iklabishi lakho kwelinye ufaka ucarrot kwelinye ufaka ubhontshisi kwelinye ufaka amazambane uthatha 2 liter yakho ufaka utamatisi ufake kwelinye ucarrot kuyakwazi ukuthi kumile kuyakwazi ukuthi izinto zakho zikulungele. Kodwa futhi okubaleka kakhulu ukuthi ukudla siyazi ukuthi kuyabiza ezitolo. Uma ngabe ukwazi ukuthi kube khona okutshalayo okuthatha khona la eduzane engadini uzokwazi ukuthi ngempela okunye ukuthenga okumbala kodwa okuningi ukuthole khona la engadini. So uhlelo lethu ke lubaleka kakhulu ngoba gqugquzela nokuthi isikole nesikole masibe nengadi isonto nesonto inkonzo mazibe nezingadi kwenzela ukuthi abazalwane uma bezela inkonzweni kuzabazalwane kwesinye isikhathi abangathathi intweni uthola ukuthi uze la inkonzweni kodwa akazi nanokuthi mayiphuma uzolala edleni. Yize iningi likhala ngokungabi nendawo eyanele yokutshala kwazise indawo zasemalokishini zidume ngokuba nezindlu ezisondelene kakhulu nokwenza ibencane indawo engasetshenziswa. Omunye wemphila ndawonye okuyo le ndawo uthi ke mangandi imbali emagcekeni kepha kwande izitshalo ezidliwayo. Siyalinyelwa ogandaganda mase siyatshala silethelwa imbewu sitshala amaveji yonke nje into eyiveji. Siyasizakala nangama training sambe siyofunda okunye esingakwazi nesikudingayo nokuhlomula ke ngako ukuthi siyalima laphana sithola ukudla sikudayise siyakufakela nalaka spa ispinach okunye sikudayisela omama laba balimayo njengamadumbe ubhatata green pepper siyahlomula nje kakhulu. Siba nawo ke phadla ngoba khona labantu ethiwa amaphara ke balinqamula ucingo bantshontshe-ke thola ukuthi ispinach sakho sithathiwe nje mhlawumbe amaplot sizwe kuthiwa bedayisa la estation. Siba nako lokho nezinkukhu kancane-ke nje izinkukhu kodwa abantu abahluphayo iwona amaphara ayahlupha-ke labafana laba bethu ngoba phela abethu bayantshontsha bona kodwa siphela amandla siyalima namanje silinda ugandaganda uzosilimela zishe khona. Ey'ndabeni ze-1 KZN TV kubika uNtom khona Mvubu eThekwini. Kuphelile ukuhlupheka kumphakathi waseMshwathi KwaZulu-Natal njengoba uzokwakhelwa umtholampilo. Lokhu kuveze kungqongqoshe umnyango wezempilo lwesifundazwe noMagugu Simelane ngesikhathi eyophendula iso yempolweni lapho kuzokwakhiwa khona ke lo mtholampilo. uSimelane uthi bazokwehlisa kumthwalo ebantwini njengoba bebehamba ibanga elide besebenzisa imali eshisiwe beyofuna usizo lwezempilo. Ungqongqoshe wezempilo KwaZulu-Natal uNomagugu Simelane uphendule isoyi lokwakhiwa komtholampilo empolweni eMshwathi waphinda wethula nosonkontileka. Lo mtholampilo uzoletha izinsiza eduzane nomphakathi kanti uzosebenza izinsuku eziyisikhombisa. Le clinic iyenye yama clinics awu11 esenza icommitment ngonyaka odlule ukuthi sizowakha within that financial year. Akhona ke ama systems amanye sawaqala kulonyaka odlule but siqhubeka kulowo ngoba le financial year ayikapheli. So sizokwenza ke lokho. Siyakujabulela kakhulu ukuthi iclinic lena izogcina ikwazile ukwakhiwa. Namhlanje hayi ukuthi sizokwenza isottening nje kuphela. Contract ukhona siyamshiya
bayaqala ukwenza ama foundation kusasa so that iclinic ngempela kubonakale ukuthi iyakhiwa. Izoservice ke abantu abacishe babe ngaphezulu ka 15,000 le clinic yalana, although ibikhona enye clinic eseduzane, but abantu ukuze bafike kuyona kuyaphoqa ukuthi bagibele. uSimelane uthi kuzodaleka amathuba emisebenzi ngalolu hlelo. Well, the clinic izoskosta just close to 70 million rands, and ngesikhathi kwakhiwa sizokwazi ukuthi si create amathuba omsebenzi acishe abe ngaphezulu kuwa 20, and into enhle ngalokho ukuthi abantu bendawo abazobe besebenza, abantu bendawo akuzolandwa abantu abaqhamuka kwezinye indawo, so it also become part of job creation and the skill transfer, because abanye babantu ubathola bengenawo ama skills bawafundelana and then sobashiya nama skills uma ngabe iclinic isiqediwe ukuthi kwakhiwe. Imeya yomasipala uMshwathi ithi sekunesikhathi eside becela kwakhelwa umtholampilo. I-clinic is long overdue. Ngicabanga ukuthi oka20 lo nyaka sasicelile sathenjiswa. Mhlambe ke sike sithi ngesizulu namhlanje ubaba ulele kwethu ukuthi sesesafika ekugcineni. Izokwenza umehluko omkhulu emphakathini waseMshwathi ikakhulukazi ewadini yaseMpolweni lapho iyakhiwe khona. Abantu njengoba uMC ke waveza ukuthi ikhona i-local clinic eseduzane e15 kilometers away, kodwa ayiwona 15 kilometers per se ngoba ayikho transport eyakhona direct, kufanele uqale uyojika eMaritzburg ubuye uthathe enye transport ezokusa kuleyo clinic, should ugibela kabili. Kanti Meya yesifunda uMgongundlovu Mzizuma uthi ezempilo zibalekile. Lokhu ke kuyingxenye yomsebenzi esibabazayo emihle yaleminyaka e30 lelizwe lakhululeka eletha ushintsho olubonakalayo empilweni zabantu. Siye sithi ke zingaba khona zonke inhlelo zentuthuko, kodwa inhlelo eziphathelene nezempilo zibaluleke kakhulu. Ezindabeni ze1KZN TV nguAyanda Dube ngisempolweni eMshwathi. Khona manjalo inkampani yamabhasi isihlangene bus service ezinze edolobheni Richards Bay yengeze ngamabhasi amathathu kwenawo ngenhloso yokuthuthukisa okanye ukuqeda izinkinga ezibhekene nomphakathi osebenzisa lolu hlobo lwesithuthi. Umphathi kule nkampani uphinde wanxusa bomphakathi wasebenzise kahle lamabhasi kwazise bawathengele wona ngenhloso kuba uhambe ngamabhasi aphephile. Sijabule kakhulu ukuthi namhlanje sibe sesinezezelele ngamabhasi amathathu awakaSikaninya amashasha bese sinama challenges kakhulu emphakathini, amabhasi ethe besethe ukukhula kakhulu, kodwa ke namhlanje siyajabula ukuthi khona amasha isikwazile ukuthi siwathole nokukhomba ukuthi umsebenzi uyakhula emphakathini wakithi. Emphakathini ngokucabanga kwami kusho lukhulu ukuthina lokho, ikakhulukazi ngoba ngaso sonke isikhathi noma kungenzeki ngendlela siyasibe nalo iphupho lokuthi ngaso sonke isikhathi kumele kube ukuthi umphakathi wethu siwuthola ngamabhasi aphilayo nangamabhasi amahle ahlanzekile. Ngakho ke sicabanga ukuthi umphakathi wakithi uzojabula ngendlela emangalisayo ngalokho esesikwazile ukuthi sikwenze. Siyabakhuthaza kakhulu abasebenzi bethu ukuthi impahla yenkampani beyiphathe ngendlela okuyiyona yona, nawo futhi umphakathi ogibela kuwona nawo uwaphathe ngendlela okuyiyona yona ukuze ezokwazi ukuthi aphile isikhathi eside, sikwazi ukuthi umsebenzi uhamba kahle, siphinde futhi sibe sinezezelela ukuze inkampani ngaso sonke isikhathi ibe namabhasi amahle, clean and ahlanzekile. Ophethe kwezokusebenza kwalamabhasi uthi nakuba inkampani yenza konke okusemandleni ukuqinisekisa ukuthi umphakathi uhamba ngamabhasi aphephile, kodwa basanezicelelo mayelana nemigwaqo engemihle negcina ilimaza amabhasi, kanti ubese enxusa nohulumeni ukuba lisukumele lolu daba. Kanjalo nodaba lokunakekelwa kwamabhasi naye akazange alishiye ngaphandle. Angiqale ngokubongela inkampani ngokuthola nazi imoto ezintsha ekwazile ukuyithola ezo4, and then emva kwalokho ke mengikhuluma ngokwama challenges sinawo ama challenges amakhulu emgwaqweni esihamba kuona kakhulu imigwaqo le eUgravel. So lapho singanxusa nje ukuthi mhlawumbe uhulumeni engenelele ngempela ngoba kunakho umthelelo nokuphazamisa ezimoteni zethu ukuthi ithola zingakwazi ukuphila ilife span okufanele ngabe ziyayiphila, kodwa siphinde sibonge ukuthi inkampani izama ngisho kanjalo.
umphakathi wakithi ngithi nakho usihlangene umphakathi wakaSokhulu umphakathi waseNhlabane imkhandlo yethu esisevayo ngithi nanku sihlangene usezamile inkampani sibonge akhona amabhasi awu4 cela niqhubeke nisibekezelele ngendlela enisibekezelela ngayo kuphinde futhi nisigadele imoto zethu imigwaqo niyayazi ukuthi mibi kanjani niyayazi ne-challenge yama-overload esicabanga ukuthi mhlawumbe nohulumeni umengenelela esixhasa lapho sizohamba sihambe sikwazi ukukwina konke lokho. Kanti lamabhasi ahambele emphakathini wakwaSokhulu kanjalo nowakwambonambi. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Ake siye etolweni nebeselo sibuye futhi nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukele nebeselo kwindaba zethu ze-1 KZN TV nazo kwizona ezihamba phambili namuhla. Isilo sikhuthaza imfundo ekwakheni ikusasa. Owamaphoyisa ubonane nemphakathi kanti eyasondini iyisizinda somlando. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-18.69 kwi-dollar laseMelika libe ngu-20.01 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide ibe ngu-23.42 maqhathaniswa nopondo waseBrithani. Intengo yegolide yona ingu-$2,321.63 ounce. Kuthi uwele ongahluziwe yona ube ngu-$88.40 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu labafana besitayela iMamelodi Sundowns ekusela amahora ambalwa nje ukuba ke liqopha umlando njengamanye kamaqembu amakhulukazi ezonikazi zaseAfrika asekanqoba ke izicoco zeligi ikhawezi izikhombisa zonke ilandelana. Osukwini ke lokusasa kulindele uba ke iDowns ikhale emuke nesicoco seligi ngale kokuthi nje izingene enkundleni inqobe uma kungukuthi nje Stellenbosch FC siyanqoba emidlalweni waso neLamontville Golden Arrows kumdlalo weligi eDStv Premiership. Kungenjalo kuma ngabe ke iStellies yehlulwa kuzomela ke iDowns izibambe lamathupha ehlule ke iKaizer Chiefs kumdlalo wabo weligi ozokuba ngolwesine. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Yani nabakaqambu lankomo zilahlekile zodliwa umdlebe kwaSoshangane. Zingako ebengiyiphethe eshungwini lanamuhla kuze kube ngokuzayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.